Kodwa kwafika isikhathi sokuthi mangiqala lesithwalo aqala manje sengiba addicted ukushaya indlwabu ngizenza mina. Sure. And lento ibiyenza ukuthi ingqondo yami ilahleke because angisakwazi ukuthi ngisebenze abantu makumele bangifonela vele ngibaluke. Ucabanga lento. Noma ngabe lapho esaluni ngiyangena etoilet ngiyayenza lento. Hey, Uzenza wena ngomuno. Ngizenza mina ngomuno and like mase kumele ngiyenze ngakushiya ngisho sikhuluma la. Like ifika lento isi too much. Nama angisazi ngempela. Nina bakashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda endlana nasezantsi kuyifundazwe zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sibingelele la kwi-Black Life TV igama lohlelo-ke izimpande zama-Afrika. Abantu ade bekhala-ke bebuza ukuthi kanti uhlelo lubuya nini. Cha, besilinde nje iy'gaxa zabantu y'fike ngobuningi bazo bese siyazi ukuthi masikhuluma nani sokhuluma ngani ngoba sifuna kuze into eqondile nezokwazi ukuxwayisa omunye umuntu ukuthi cha ungaloko uthikela uthinte. This is season 2. Lasikhona soxoxa kuyakhulwa-ke kuyaqhutshekwa kuyiwa kwenye indawo sizozwa nje ukuthi okwanamhlanje umuntu osivakashela uthini. Igama lami uKings Chaka njengenjalo-ke ngwakaLweqa. Sibingelele isihambeli sethu sosuku sizwe ukuthi sinjani. Sawubona sisi. Yebo, unjani bhuti wami? Ngiyaphila njani? Hayi siyaphila. Hayi awubingelela ababukeli labo hlelo ichaza ukuthi ubani usisi. Hayi sanibonani babukeli. Igama lami uZekhethelo ngwakaNcwaba. Ngaphola. Ya. Ngisuka eMnambithi. Kodwa-ke ngifikile la eGoli ukuhlala ngihlala eJerusalem. Okay, thathe back eMnambithi mhlawumbe singakafika eGoli ukuthi ukhule kanjani, ukwazile ukuya esikoleni, uma uya esikoleni ugcine kabani, ekhaya-ke impilo ibinjani, benibangaki, uzalwa ngaphansi komshado noma cha. Asichaze lezo zinto nje ngawe before singene enkingeni. Hayi ngikhule phakathi kwabazali umama nobaba. Yeah. Kodwa nje isimo besingekho kuhle sihle ekhaya. Because nje ubaba bekuwumuntu ophuzayo. Mase ephuzile ashaya umama, umama bekuwumuntu othungayo. Kuze kuse ethuka ezama imali and baba bekasebenza kahle kodwa besingayiboni leyo nto. So nje ngikhule ngiloyo nto ukuthi one day uma wami nje ngiyafisa ukuthi ngikhiphe kulesimo. Unfortunately baba washeshe washona, umama wasala yedwa wastruggle sikhule nje ey'kabisima. Siphiwa abantu ukudla komakhelwane. So nje ngikhulanga kahle. Okay, mhlambe ngale kongakhuli kahle njengoba usuchazile. Ezinye zezinto oyikhumbulayo nje i-background story yakho e-high school mawuthi ungenile esikoleni. Ugcine kuphi? Hayi ngingenile esikoleni ngaqeda imatric, ngasebenza ngabamba nje umsebenzi emashop. Ngazama-ke ukuthi nami-ke ngifunde-ke part-time-ke iy'fundo zokuthi ngikwazi ukusebenza ngamakhompyutha, ngikwazi nokuzenzela amakhanda abantu. Yeah. Ngiziphilisa ngakhona futhi bekuwumuntu omodelayo, so into zama-makeup. So ngikhule nje ubhitshoza nje. Nomama wami bekathunga, so naye bengimzama ngim-advertisela so into zakhe. So nje ngikhule ngumuntu onjalo ukuthi nami ngiyazizamela ekhanda lami ukuthi ngithola amasenti ngiyam-advertise and nami ngiyayithanda lento le. So emva kokuqeda isikole suyimele manje suwumuntu nawe usuyaphila sekuba nakho ukuthi ekhaya babuke wona njengethemba lekusasa. Ezinye zezinto njengoba ngithatha ungibeka kuzona ezimizamo yakhe empilweni kwabhekana nazo phambilini zakuhlula zakususa ubuhlungu iziphi? Ngibona nje ukuthi hey bengiwufuna umsebenzi ngehle ngenyuka ilanga lonke uthola ukuthi ngiyabizwa interview ngiphasa mase kumele ngiqale endaweni kuvele kuthiwa vuka i-strike or khona nje la kwakusesibhedlela. Impela ngase ngineuniform yakhona yobunesi ngase ngiyitholile ngisengigqokile ngithe nje sengithi phela ngiyoqala kathiwa khona abantu abavolontile sekumele manje ukuthi ashwe bona. So kwangihlukumeza because ngase ngibona iphupho lami lokuthi ngishintshe isimo lapha indlu yasekhaya u-1 room sibaningi siba u4 kunzima. Nami sengibe nomntwana khona lapho sesiyisipatalo sonke lapho phansi. So nje kwangihlukumeza lokho. Kwakuthwalisa kanzima. So uyasuka-ke le uthe seMnambithi. Right. Uyadecide-ke manje sofuna ukushintsha i-location. Kukhona iTheku, kukhona eGoli. Why eGoli wakhetha ukuze eGoli?
iGoli into eyenza ukuthi ngithi iphupho lami leli lokuthi bengithanda into ze-limelight like ukuzibona ngi-actor, ukuzibona ngalento yami yokwenza i-makeup ngiyibona nje bengumuntu othanda lezo zinto nekhanda. So ngeza nje ngithi yazi ngizongena la ngivula amasaluni. Yes. Nakhona la kwi-production ngingene ngaphakathi mhlambe kube yimo se-makeup abantu kube yimi i-artist yakhona so nje ngingenele kwi-industry leyo. Ubuyibona ukhula ne-industry ukhula futhi nje ngizibona nami ukuthi hayi ngikude khona konke engikwenzayo. So now for you wabona ngazuthi iGoli yona into engasheshe kufikisa ephupheni lakho kuneTheku? Hayi ngabona kanjalo iTheku nje ngazama kancane ngasheshe ngabona ukuthi hayi ngathi akuhlangana nanokuthi nje ngangifuna nokushintsha umoya nje ngiyoqala indawo entsha ngibona ukuthi mangisuka ngihlangana neminye imihlobo ongawona amaZulu kuphela bona nje izinye izizwe kunjani ukuphila nabanye abantu. Ngangifuna noko-explore into ezinjalo. Yeah, so wonke umuntu mayesuka noma ngathiwa mina ngiseThekwini mangisuka eThekwini ngiya kwenye indawo ngabe eseKapa ngabe la eGoli la sikhona kusuke kunomuntu ongilekelelayo ekutheni ngifinyelela la ngifuna ukufinyelela khona. Ubani owakusiza ekutheni usuke ekhaya eMnambithi to here eGoli? Yazi to be honest mina nje ngatheka-ke ephepheni ngalesasikhathi kakusahamba amaphepha le ndaba ngabona ephepheni ukuthi kuthiwa hayi bo ngathi endaweni ethile bafuna abantu abazobe bama-background artist kuphi. Ngagibela ngazibhukhela lapho nganginemali yokubhukha ehhotela just for 2 days. Sure. Mase ngifika laphayana sengifike ngitholana nabanye hayi nga-encourage-eka ukuthi hayi bo kuyahlala ngathola omunye usisi Shemozilungelo womTswana wangithatha wayongihlalisa kwakhe. Kodwa-ke impilo-ke yaqala lapho ukuthi ngibone ukuthi impilo inzima because impilo esasiyiphila lo sisi lo each and every day kumele ufike uphethe imali ukuthi uyithathephi. I end up ngilala nabantu like ngingabathandi hayi futhi nokuthi ngiyathengisa just ukuthi sure ngilale ngidlile nanokuthi kuyena ngifike na something because bekababize ba-organize abanye bafika babuye emazweni angaphandle nabanye abanezimali abakhulile. So nje ngangijabulile ngithi awusisi wabantu engangihazi futhi ngingasiye nokuthi nje umZulu ole ko-KZN komNambithi ubazelaphi kodwa nje ngazibona ngingena ey'ntweni ezinjalo kodwa ngabuye ngakwazi futhi ukuphunyula lapho ngahamba ngenilanga ngadicide ngathi enough is enough. Ngaphuma khona lapho-ke. So usuphumile entweni ekuphilisayo engicabanga ukuthi wena sigaba sakho sokuqala ufike wasibona la eGoli yakwazi ukuthi into yakho ubone ngathi iyashintsha but wagcina uba nento okuyiyeka. Yini-ke enye elandelayo eyagcina kwenza ukwazi ukuphila-ke? Hayi nje ngaba khona nje ukuthi okay-ke manje sengiyazama amatohonyana ukuthi nje nami ngiyadayisa izinto amasekeni yabona ngithatha amasekeni ngiyahamba ngiyowadayisa ezimayini sengiphila lokudayisa ney'nwele ngiyazidayisa sengiyaphila kodwa leli zinga engilifunayo yazi lento yokuthi ngifuna ukuthi ekhaya ngakhe i-double story iyona into engangiyifuna leyo still akwenzeki yabaqubuza kodwa still eyokuthi ngidle ngirente ngivuke nabo ekhaya ngibasendele lokho okuncane okungeke kuze kube banzele ngisho igrosa yenyanga still kodwa hey kwamele vele ngifune enye indlela. Okay, asingene odabeni-ke ma la usibize ngenxa yokuthi uthi uxakwe yinto eyisithwalo wayilanda. Thatha usibeke-ke manje odabeni lesithwalo sakho uqalephi kuze kufike la sesinenkinga khona namhlanje? Ngazi nokuthi ngiqala. It's okay ma. Khokha umoya nje usixoxele ukuthi kwenzakalani. Futhi ngathi mangiphuma lapho-ke ngathola omunye umuntu naye waba ngathi umngani futhi umngani wangi-introduce komunye wangaphandle ukuthi uzongisiza and impilo yakhe ngangiyibona nami ukuthi impilo yakhe ihamba kahle unezinto wathi uzonginikeza isithwalo esithizeni. Isithwalo sokuthi nje ngizokwazi ukuba nemali amasaluni owami azokwazi ijozi wonke nakumabona kude ngizokwaziwa.
Hey kanti manje lesithwalo kuzokwenzeka ngendlela embi. Engasiyo. Leyo mpilo nje angizange mina ngize ngikubone lokho bukhazikhazi. Kunaloko nje kwaqhamuka inkinga yento. Benginomuntu wami. Sure. Baba umntana ngithi ngamthola. Khona. Umuntu wami bengiwa naye ngivuka naye. Noma kunzima naye bekangisiza lapha nalapha. Kodwa kwafika isikhathi sokuthi mangiqala lesithwalo ngaba aqala manje sengiba addicted ukushaya indlwabu ngizenza mina. Sure. And lento ibiyenza ukuthi ingqondo yami ilahleke because angisakwazi ukuthi ngisebenze abantu makumele bangifonela vele ngibaluke. Ucabanga lento. Noma ngabe lapho esaluni ngiyangena etoilet ngiyayenza lento. Hey, Uzenza wena ngomunwe. Ngizenza mina ngomunwe and like mase kumele ngiyenze ngakushiya ngisho sikhuluma la like ifika lento isi too much nama angisazi ngempela. Even umuntu wami angisakwazi ukumjabulisa. Maye ngikhona ngifisa noma sithi senza inkonzo yasekamereni ngisheshe nje engathi angasheshe. Agodluke. Kwayigcina sengingasamfuni inhlobo enjoy lento engizenza yona futhi ngagcina nje ngimala and akayazi reason because angimtshelanga. Yini lento ingxenye into yesithwalo wayithatha mhlawumbe ukuthi kufanele uphile ngokwenza lendlwabu lo ekhuluma ngayo. Ingxenye yesithwalo kodwa abazange bangichazela ukuthi kanti lento isizokwenza ukuthi nje ngiyenze every time because I thought kuzoba into ehambe ya once a month or into sekuyimpilo yami njengoba ngisi nalawo ma business ebengithi ngiyawakha abhidlikile ngenxa yokuthi ngiconcentrate kulento. Yayithini instruction yayo ihlanganiswa yini isithwalo nalento okufanele uyenze njalo wawuyenza ukuthi kube njani? Ngiyenzela nje ukuthi ngidlondlobale kumasaluni ami nakwindawo ngaziwe nje ukuthi if umuntu isaluni nje yaziwayo ukuthi ihamba ama celebrities njengoba bengifuna ukungena lapha ku-acting kwazi ukuthi nje hayi uza la kuMancoko. So ngithatha ungibeke umuntu mangabe eyenyangeni enikezwe idosha kuthiwa uqhuma la noma kuthiwa phalaza noma kuthiwa yenzani kuthiwa eda mhlawumbe inhlabathi zendlela whatever abantu abajwayele ukulusha sokwazi ukuthi leyo nto lezo isebenza wena yini owabuya nayo enyangeni kuthiwa nansi ehlanganisa nalokhu okushoko kokuzenza ucansi lwezandla ebusuku noma emini noma inini ikhona into awuyithatha kulokho kodwa kwenza ufake phakathi noma kuzinye izinto enganginikezwe zona kakushiwo vele ukuthi khona into ekathiwa mangifika nje endlini ngifike ngishutheke la ngaphakathi ngayishutheka and ngangiyishutheka ngavele nga-enjoy ngathi nje khona something engathi ngiyaqala engathi angazi empilweni yami ngabuza ubumnandi obunje ngiyifaka ngeze ubumnandi lento lena nje bathi angiyifaka amalanga azabe u7 hayi after lento noma sengingasayifakile sengifila ngathi umuntu wami ngihlale ulapha yaqala kanjalo ke nje leyo nto noma kukhona ezinye izinto kakuthiwa angizenze zona emzimbeni ngizenze ngithathe igazi ngihlanganise nazo ngenzeni kodwa nje into eyayikhukazi ile engayifaka la ngaphakathi and manje ngiyayizama ukuthi ngithola usizo kodwa kunzima angisakwazi nami ngiyafisa nami ngenilanga noma ngikhulile kodwa ngenilanga ngiyakufisa ukushada kodwa ngiyoshada kanjani ngoba nginanenkinga. Njengamanje awunayo nje umizwa umuntu wesilisa? Anginayo. Ngiyabona njengamanje nje mangikhuluma nawo lento bese kuthi angizijoje kamanje. So nje ihlale ila like ngithi ngikhuluma nawe kube ngathi nje ungangishiya nje uhambe uyokwenza lento. Ngathi ukuthi kancane ngithi hayi mehlo. And kunzima and inkinga yami ngizoyitshela abantu ngoba ifamily yami izothini. Sure. Into lengakazi uyithi ivuka umuntu. And iyabhedisa izinto nje. Upho babangane lo noma nanithandana phela usakhuluma kodwa ngento. Yena phela uyabuza ukuthi konakalaphi kanti phakathi kwethu. And uyangazi ukuthi ngumuntu onesimilo. Yini enza ukuthi uvele ungabi. Angikwazi ngizomtshela kanjani. Nomntana uyakubuza kanti ubaba ukwenzeni. So manje sengathi sengifike eGoli ngabona abangcono kanti akunjalo ilenki. Awunamuntu namanje. Anginamuntu yabona nje abantu bayazama ukuthi bakhulume nami kube ngathi khonto ehlanganayo kodwa nje umuntu umekathi ungivakashela nini yo. Okay mhlawumbe awungichazeleke ngoba uyasho ukuthi ubaba wengane bengenalo ukuthi benithandana kwakuthi usungenwe yilento ukuthi usu-enjoy ukuzenza wona kakhulu uyayathini njengoba isimo sosikanje kuwena? Uyafona ibandla abuza ukuthi
kanti yini kwenzakalani phakathi kwethu ngoba iminyaka siwasivuka soyi-2 sizama kushona abazali bami Yes. ugcina nomama wami wagcina eshonile. So yena bekakhona for mina engiduduza sakhulisa umntwana sonke. Manje uyamangala ukuthi kanti kwenzekeni and yazi inhliziyo yami ibuhlungu ngoba ngisho ngingathiwa ngiyabuyela kuye angeke ngikwazi ngoba angimuzwa ngisho umuntu wesilisa angimfuni mina ngifuna lento ngi-addicted kuyo ngathi ngazenza like every time. So yena ngingalokhu uyangibhora nale yakhe angizwa kahle ngenxa nje yesithwalo. So ngabona ukuthi kunokuthi ngimhethe asukele eKZN athi ungivakashela umuntu wakhe agcina egcina engatholanga lutho ngcono avele ngimali. Sure. Ngagcina sihlukana nje kanjalo. So uhambo lwakho ekuzameni ukuyisiza lukangakanani sokwazama kwabanye abantu ukuthi bakusize abazinyanga bathini abekusiza? Baye bazame inkosi yami abanye bathi lento yaphenduka isilwane yiso lesilwane sesingicontrola so the more ngingena la so kungamina uyabona nje futhi mangikhuluma nomuntu wesilisa njengoba ngithi nawe ke kwathi angithi lesilwane sinesikhwela sifuni bayazama ukusikhipha siye emfuleni siye kuphi hayi sihlulekile ngaze ngazama ngisho ngaze ngaye ngisho ebazalwaneni ngithi hayi at least manje angizame ukuhlukile naloko okangikwenzile nakhona akwenzeki. Hey kuba ngathi mhlambe kuzothula lelo langa nyana into iseyintsha hayi ngathi iphinde lento ibambe qale phansi futhi nje angazi ngempela ukuthi imali iphelile namanje inkinga namanje imali yokungisiza ayisekho. Phinde sinokukhuluma nanokuthi usuke wagcatshwa impela wagcatshwa nalapha esithweni sangasese nalokho akusizi. Yabona mangathiwa isiso sami kuthiwa ngiyasiveza siphelile ilento. Sorry ukukhuluma kanjalo. Ngendlela nje esengigcatshwe ngakhona hayi. Bathi bacabela nosebenza bakusiza ukuthi mhlambe ukuthi lento istophe ba-prevent ukuthi lesilwane singafiki ngoba njengoba bethi ngilalwa isilwane lento ithi mina ngathwala ngesilwane kodwa I was not aware ukuthi lo muthi ngangifaka la ngangifaka into eyisilwane. So inkinga ileyo nje. Bakithi angazi ukuthi mhlawumbe udaba lo kanjeni lithatha nelibeke kodwa ngiyanazi mase sikhuluma lapha na kwi-comment section ngabantu abaqaqekana nikhulume nisho ukuthi ngicabangani nangosisi semthola la eGauteng wasuka eMnambithi ethi nawo uzozama impilo njengamanje uyithola ethe gaxa entweni yokuthi inyanga yamfaka ekuthenini agcine ephila ngendlwabo ngokolimi lesiZulu kodwa ke njengamanje le nto akasayithandi kodwa imsusa kubantu besifazane kubantu besilisa I mean futhi ke imenza njengabalangazeleli kwabona nhlobo. So angazi ukuthi mhlawumbe lena Paula kuthini la sikhona ke sohlelo libiza ukuthi izimpande zama-Afrika abantu bayaxakeka ngaphandle ngenxa yethwalo sesoqhubeka sirawunde we are coming nakuwena uma ukuthi mhlawumbe khona inkinga onayo bhala lapho uthi ngihlushwa isithwalo bese siyabona ukuthi sixoxa nawe sithini igama lami ke sichaka ngokaluqa asihambe kwamanje siphinde sibona nawe kulandela.